Obashana. Kushubile obashana. Bapha babethi ufisho omncane awusoze wadla ufisho omkhulu obashana. Lokho ngijime njalo obashana inqola emasondosondo obashana inqola kaElijah evutha umlilo obashana. uMasemole ubashana nomgruphana wakhe umgengana owu4 ubashana sekutholakele ubashana ukuthi baxhaphaze imali yestate badla amabhiliyoni ubashana. Inkwali yenkosi ubashana umkhwanazi ubabeke ibhuzu la ubashana kubandipha iphe ekhanda ubashana kuthiwa yini namadlebonyoko iphi le mali nishonsephi le mali nidle namantombazane enifakisa isandla kubashubele obashana kufunakala iliphu neproof yokuthi ashonephi lamabhiliyoni ebebawaxhaphaza kwistate ubashana ngaphansi kombutho wamaphoyisa ay baqalile obashana abanye bambiza ngobhuti umkhwanazi nina akushiyo ukuthi ubhuti umkhwanazi thiwa baba umkhwanazi akukho kubambisana ezweni obashana isazosholonto obashana basoba hey lo ciao plarum Tukas ay ziphethile imehlubuvu qhamuka seyiqhugela ngento lezi Masemole anenza phela ababhemsa afa ukuxakeka nicule amafutha